Lesike izindaba za-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Uqhubekile ukhomishana wamaphoyisa kwekaMadlanga indida ngokufa kobesolwa ngokutshontsha empangeni kanti abakwaMpumza beseka inkosi ngolwabo kufika. Ukhomishana wamaphoyisa kuzolonke ufane Masemolo uqhubekileke wethula ubufakazi bakhe kwikhomishana kaMadlanga ePitoli eGoli kanti namuhla ingqikithi ibisagxileke eziteni ezenzeke emva kokuthi kongqongqoshe wamaphoyisa osekhefini uSenzo Mchunu ebhalwe incwadi okuhlakaza ithimba eliphenya kamacala okubulala ahlobene nezepolitiki. Incwadi yokuhlakaza ithimba eliphenya ngamacala okubulala okuhlobene nezepolitiki yasayinwa ngomhla ka-31 kuDisemba isayinwa ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. Ngaleso sikhathi ukhomishana wamaphoyisa uMasemula yena wayekade engekho eselivini waze wabuya ngomhla ka-14 kuJanuwari ngonyaka u-2025. Uthi ukubuya kwakhe usekela wakhe uJenene Shedrack Sibiya baba nemhlangano insuku ezilandelana ukusuka ngomhla ka-14, 15, 16 laba bekade ematasa khona uSibiya bekhuluma ngodaba lalencwadi ekhishwe ungqongqoshe wamaphoyisa kodwa yena uMasemula uthi akubuya kwabasobala ukuthi akahambisani nakho futhi usazoxhumana noMchunu ukuze ezwe izizathu eziphathekayo ngesinqumo sakhe sokuhlakaza leli thimba. Kodwa uSibiya uthi wagcina enze ngendlela yakhe noma emtshelile ukuthi angabikho incwadi ezobhalwa ehlakaza leli thimba. The meeting of the 14th of January when you returned from leave, when you dealt with General Sibiya coming to your office with a plan, then you said he returned also on the 15th, and you indicated that on the 16th of January you had a meeting with the minister where you told us part of the information that the minister discovered based on the presentation on the 16th. Then you indicated that on the 17th, General Sibiya proceeded to issue a letter in his own name after you had refused to sign it, and you said he knew that you were the only person that was authorized to issue that letter. You remember that's the evidence you gave yesterday? Yes, correct. I do remember, Commissioners. Uthi kusukela ngoMashi kuya kuJulayi amotokoto angu-121 ayeselandiwe esifundazweni KwaZulu-Natal kuwona lezi nyanga ezine abekade sehlele ehhovisi likazwelonke lamaphoyisa. Uthi ukulandwa kwalamadokodo bona babengayona ingxenye bekanye nomkhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. uMasemula uthi uMchunu ubekuveza ngokusobala ukuthi unentshisekelo yokwazi ngayo yonke into eyenzakalayo ngawo lamadokodo. Uthi elinye idokodo benentshisekelo nalo idokodo lokubulala kwekhansela kwesifunda iLembe okwakuyinto bona eyayibathusa ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa afuna ukwazi yonke into ngophenya lamacala okubulala asukweqhubeka ngaleso sikhathi. Normally or ordinarily, ministers does not supposed to want to know where a specific docket is being investigated. But of course, I think other witnesses will come to say, especially on the case of Sintumbili, the one of the matter of that councillor. I'm sure there will be witnesses that will come to say that the minister directed that this docket must go to Hawks, must move from PKTT to go to Hawks. So, but it's unusual for minister to do to get involved in the determining who investigate what docket. And did the minister give an explanation when he raised the same points, these 3 points that they should go to Sibiya? Ikhomishana iyaqhubeka. Kutebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Amalungu omphakathi asemeva mhlophe bingoma empangeni enyakatho likaMthaniya kanye nabangani bowesilisa ongufuna kwakhe Dlamini oneminyaka engama-35 athakafuna izipendulo esitolo uJwayelane empangeni kulandela ngesigameko sokubulawa kwakhe ngonogada ngemuva kokuntshontsha ushokoledi kulesi sitolo ngomgqibelo. Lamalungu omphakathi athazoqhubeka nokubhikisha ngaphandle kwalesi sitolo kuzokubeka siphendula ngalesi sigameko.
Ufundo kwakhe Dlamini kubika ukuthi ushawa onogada besitolo eJwayelane eMpangeni ngemuva ukutholakala ukuthi webe ushokoledi kulesi sitolo obiza ku R14.99 ngomgqibelo. Kusukela izolo amalungu omphakathi kanye nozakwabo ebesebenza nabo ngokudayisa eMpangeni bavalele lesi sitolo kusukela ke ngomsombuluko bebhekisha bathi bafuna ke ubulungiswa ngokubulawa kwakhe. Umgqibelo kubulawe umfana la eJwayelane Butchery opposite ne police station. Okusiphatha kabi ke lo mfana besemncane bamshayile baze bambulala ubentshontsha chocolate ka R15 uthe sebembulele ke bamvalela ngaphakathi efrijini wazo bamkhipha ngabo 8 ebusuku manager yakhona nama security so thina sithi sicela ubulungiswa sisivalile ke isitolo kusukela izolo nakusasa solokho siqhubeka nje bese besinika ubulungiswa ke sibona uyazangcwatsha umfana kuyimastela ningathenga eJwayelane bafaka abantu emafrijini. Lamalungu omphakathi athi lesi sigameko sibahlukumeze kakhulu ngoba bakholwa ukuthi umufi ubesemncane kakhulu futhi ubebukeke nekusasa. Sihlukumezekile impela webhuti ngoba thina sazi ukuthi umuntu maye onile uyaboshwa especially ipolice station khona la eduze kwabo bebengamgquba ngisho ngeinyawo nokuthi ukuthi bambulala. Asisho ukuthi siyakupromote ugebengu kokutshontsha kwabantu kodwa bekufanele ukuthi benze okufanele kwenziwe ukuthi bambophe nokuthi ukuthi bese bengaze bembulale ngoba umndeni wakhe samdinga. Laba bathi abahambisani ke neze nobugebengu ubefanele ke ukuboshwa kepha engashawa azabulawe. They are totally wrong. Awukho umthetho othi umuntu first point ukuthi ashawe akavumeleki umuntu ushawa. Umuntu mayigangile uyaboshwa kuba ingalo yomthetho ethathela umthetho. Nothi bona sizohlala ize until imanager iphume ixoxisane nathi hayi njengoba bengafuni ukuza kithi nje. Uma futhi beqhubeka bengacooperate nathi sizoqhubeka silokhu sisivalile nje. Imizamo yokuthola uphawu kwalesi sitolo eJwayelane ayiphumelelanga kanti icala lokubulala livuleke esiteshini samaphoyisa eMpangeni. Izindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosazana Mthembu eMpangeni. Amalungu omphakathi okaMpumzi eMgungundlovu athi-ke abafuna behambile abokufika kuleli abangenawo amaphepha abagunyazayo laba bathi-ke kuyathusa indlela osekwande ngayo izidakamizwa emphakathini nokuthi-ke kunenhleso yokwanda kobugebengu basho kanje benanela kwikholo lomkhandlu wesizwe sakwaMampumuza njengoba-ke ukhiphe umyalelo ukuthi-ke baphume baphela bokufika abangenawo amaphepha. Ize besabonakala bekhona abantu bokufika endaweni yakwaMpumuza umphakathi uthi ufuna laba abangenazi izimvume zokuba kuleli bahambe bathi ikakhulukazi sekunezidakamizwa ezandile emphakathini. Umntwana omkhulu uyihlaba esikhonkosini ngeke uhlale nomuntu ongekho emthethweni hayi ngoba engekho emthethweni isigebe kodwa ongamazi ukuthi ubani ngoba inkinga azozenza ukwazi ngisho ukutracer asimi ngisho nanesithombe nje thina ukuthi okay lo ngamfanisa mhlambe ngakwazi ukumlandela umkhondo wakhe imbone ngelinye ilanga. Well siyoya nathi bakhona abayaya emazweni abo but baya ngendlela okuyiyona yona. Bona balungisa amaphepha abo bahlale ngokusemthethweni kona sibadingi nje qobo la endaweni zabelini. Siyacela nje ukuthi basiphumele kuze kube nomphakathi ukhuleke ngoba kuningi osekwenzakalayo. Sekukhona nama drugs khona la ngaphakathi asiwazi noma afika nabo yini kodwa sekukhona izinto ebezingekho la kule ndawo. Ngithi kungcono ukuthi bahambe. Uvo lami luthi nje abahambe laba abangenawo ama permits ngoba there are so many things that are happening around ezingaziwa ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi uya tracer uyafuna ukutrace ukuthi mhlawumbe khona into embenzakalile uthola ukuthi uma yenzakalile leyo nto leyo uthola ukuthi umuntu okufika oyenzile mothi uya tracer igama la lo muntu loyo akasiyena igama lakhe lifake akasiyena lo ocabanga ukuthi uyena. You understand? So abantu bokufika laba especially laba abangena ama permits abahambe babuyele emakhaya nalaba banama permits abahlali abanama permits kodwa izinga lobugebengu bangabenza ubugebengu ebese nabo futhi bayalokho nje bayaqasha baqashe ngabantu abama South Africans. Laba ngana bexoshwa nje ngajabula kakhulu kube laba banayo iboni babe khona la izweni lethu nomsebenzi wethu usebenzeke kahle. Umntwana omkhulu Khethokuhle Zondi ukhiphe umyalelo ngemumva kwembizo yomphakathi ukuba abakuleli ngokungemthetho bahambe esizweni sakwaMpumuza
Umphakathi uthi kuzovuleka isikhala kulabo kade beqashisile emzini yabo. Mina ngiyingxenye yabo kodwa kancane ngoba mina ngiyahlala u3 months mina ngekho umuntu akubona futhi abangani bami kokwaba mfowethu naye bekwazi ukumsave ngakubo kunesimo esifana nalesi ukuthi manje phela sikuyasetshenziswana mina ngiyasuka la ngihambisa insimbi mina eSouth Africa ngidlule ngiye koBotswana ngelila ngizodlula nangu Trump uzosebenzisa iBotswana mhla isihlasela uyobalekela kiphi iAfrica wena na thina ngithi siyabahambisa lapha asihlephule komzala bethu lapha sibacuphise lapha kumphuke le mali adini cwazelana igross ahamba ayovalisa isikhala salo yagogo uzadla. Izinhlaka ezahlukene zithi zizongenelela ziqinisekisa ukuthi bayahamba kumele bahambe. Izindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube Nkwampomuzi eMkongondlovu. Ukungalidaluli iqiniso kukaMsolwa ngokwaholela ekubulaweni kukaSibusiso Sithole wabengimeneja kumasipala eRichmond kuyisilonto esingapholi emndenini. Lokhu kudalulwe ngunkosikazi wakhe ekhuluma nabezindaba ngemuva kokuba inkantolo ephakeme yaseThekwini igebe uSabelo Phewa odilika jele ababili neminyaka engama-25 ngamacala amahlanu abhekene nawo. Umndeni wemenenja yaseRichmond eyabulawa ngonyaka u2017 uthi ke weneme ngokuthi uMsolwa uze wagwetshwa engabadalulanga abamthuma kanye ke nembangela. Jabulile kakhulu ngesigwebo kodwa into ebhlungu nesasiphethe kambi ukuthi kuyabalulwa nala ngaphakathi enkantolo ukuthi wayethunyiwe useze wagwetshwa engamkhiphanga umuntu wayemthumile. Suthi usazoqhubeka nalo umthumi ukuthi abulala abanye abantu. So lokho akusinyakazi isikakhulu lokho kwenzeke la. Siyafisa ukuthi baqhubeke nokuphenya mhlambe further ukuthi kwenzakalani wayethunywe ubani. Namuhla inkantolo ephakeme yaseThekwini igwebe kanzima uSabelo Phewa odila jele ababili ngamacala okubulala iminyaka emihlanu ngokuzama ukubulala amaphoyisa ayezombopha. 15 ngokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye ke nemihlanu ngokutholakala nezinhlamvu ezingekho emthethweni. Indlalela ukuyisa isigwebo ibabaze isihluku esasetshenziswa uMsolwa enza lamacala yamchaza njengomuntu ongena nembeza futhi obelikhuni kusathethwa icala. Itheke wayekhokhelwa ukubulala abantu. Leli cala beliphenywa yithimba lamaphoyisa eliphenya ngokubulawa kosopolitiki kwaZulu-Natal kanti bathi ke akuphelile ngophenyo ngaleli cala. The one who killed the person is sentenced and it doesn't mean the end of the investigation. We are continuing to investigate because we need to get to the motive of the killing. If there was somebody who ordered the hit, who is that person and for what purpose? We know that on the second murder, it was the wife of the deceased who ordered the hit. Hence, she did the time as well. Now, for the murder of the MM, we continue the investigations. If there was a hit order, who was that and for what purpose? We believe that this team will get the bottom of that matter and find the source, arrest them, and they will do time as well. Usithole wabulawa esendleleni eyokwethula imphumela yophenyo ayilwenza ngenkohlakalo yalo masipala kanti imeya yakhona ithi ke kumele bajeze kanzima ababandakanyeka ebugebengwini komasipala. As much as we do not have any sufficient evidence that proves that this is related to either fraud or corruption case, however, generally as we have said so, that it has become the prevalent cases in the municipality levels. But what I can say is that whomever is committing such crime, we strongly believe that such sentencing will also send the message to them to say anyone who is violating the law in South Africa, there is the consequences that relate to the law. Uphewa ubesegcinwe ngaphakathi iminyaka eyisithupha kanti ke ubesezimele ngemuva kokuxosha abameli baphambilini. Izigwebo ozozidonsa kanye nodilika jele neminye ke imbandela ngokutetelwa ngoshwele. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Sithishelele eyitolo siba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo ubukele zona yake indaba ze1KZN TV nazo kuyizona esithi ihamba phambili osweni namhlanje. Uqhubekile ukhomishana wamaphoyisa kwekaMadlanga indida ngokufa kobesolwa komtshontsha empangeni kanti abakwaMpumza beseka inkosi ngolwabo kufika.
Ungqongqoshe zolimo Johnston Yezeni uthi komnyango ulwabusuku nemini ukulanda ukunqoba isifo samatele esihlasela eNingizimu Afrika. Uthi ke bazoba nezihlelo zokusebenzisana namanye amazwe ukucobelelana ngolwazi ukulwa nalesi sifo. uStan Yezeni usho kanje ngesikhathi ke ehlangene nabalimi eShowe esifundeni King Cetshwayo. Isifundazwe KwaZulu-Natal sinesibalo esiphezulu sesifo samatele kuleli njengoba ke sibalo 186 kwesingu 276 ezweni lonke. Ungqongqoshe zolimo kuleli Johnston Yezeni uthi ke bazogxila kulesi sifundazwe ukunqanda ke lesi sifo njengoba ke kuyisona isifundazwe esinesibalo esiphezulu. The epicenter of that is in KwaZulu-Natal. We have around 273 live cases around the country. The majority of them are here in KwaZulu-Natal. Obviously we've seen in Gauteng and Mpumalanga and now the Northwest Province. So it's very important that we get the situation in KwaZulu-Natal under control, because clearly a lot of animals moving from here are infecting other provinces as well. And that's why we've begun with a vaccination program. We are vaccinating at scale. My department set aside a lot of money to procure vaccines. We've imported 900,000 vaccines already. Over 700,000 of those have been administered, the majority here in KwaZulu-Natal. uStan Yezeni uthi umnyango wakhe unezinhlelo zokuphuthumisa ukugoma imfuyo ngomningi uphinde ke uxoxisane nabalimi ezilaheni ukube eqaphele bengathutheleki inyama kwezinye izifundazwe ngaphambi kokuba kehlolwe. Have a mass vaccination campaign to get control of FMD, get it back behind the red zones, and then we can ease up on the vaccination and move towards a vaccination-free, FMD-free environment. That's where we ultimately want to end up. That's where Brazil, after an 8-year journey, has ended up, and we need to walk a similar path. The current model of trying to manage movement, that is, we simply, KwaZulu-Natal is too big. You can't manage and block off every road. And so people always find a way to get the animals out if they can. And so we'd rather incentivize people to keep the animals in the disaster management, disease management area. Uthi ukuhlasela kwalesifo samatele kukhinyabeza kakhulu ke ehwebeni kwabalimi. It affects the supply, and when supply goes down, prices go up. So consumers would have seen an increase in the price of beef, and that was largely because the supply became constrained. Also, what happens with FMD is that in many instances you lose the fifth quarter, which is the offal and the head. And we know that that is a very staple food source for many more traditional and lower income communities. And we obviously have seen an impact on food security as a result. We are currently working with scientists on examining whether the fifth quarter has to be disposed of or not. And there's been some very good developments there. But we obviously have to balance all of these things when considering interventions. Viability, making sure our farmers survive this period, but then also making sure that we see food security improved as well, rather than seeing prices going up. Isifo samatele siphatha izilwane ezinamanselo okubalwa kuzo izinkomo, imbuzi kanye nezingulube. Ezindabeni ze1 KZN TV kube uNkosazana Mthembu eShowe. Sinzima isimo kumphakathi wakuward 2 kwanyamazane edukuduku eMtubatuba enyakatho nesifundazwe ophila ngaphansi kwaso njengoba ke uswele amanzi lo mphakathi uthi ke sekuphela isikhathi eside bengenawo amanzi nokholele ukuthi ke baphuza amanzi angahlanzekile abawakhe ke eziseleni nokubeka ke impilo yabo engcupheni yezifo. Lena ke imfanekise veza isimo umphakathi wakanyamazane kuward 2 edukuduku ngaphansi komasipala uMtubatuba obhekene naso ngenxa ungabe nawo amanzi ahlanzekile. Lawa ke iwona amanzi abawaphuzayo bageze bawashe bapheke nangawo nakhona balamlelwe ke icebo lokuthi ke bambe izisele ukuze kuphuma amanzi kanti uma phela bamba ezinye njalo njalo. Lo mphakathi ke uthi sekwanele ngakho ke bacela ukuba kumasipala umkanyakode ulusukumele phezulu udaba lwabo. Njengoba nisenibona nje kushuthwa isele iyona lesisebenzayo lena isele. Isisele ongathi noma uqhamuka mangqulunga womile ufika lapha ekhaya uthi ucela amanzi kibe madolo nzima ukukhela amanzi esele ngoba ngazi ukuthi eswina azofika kuphathe kanjani. Kungcono ngikhetha ukuthi amanzi angenawo udlule uyofela phambili. Lezi isele sesishiyeke ukukhala kwemenye imizi kuyo le ndawo njengoba ke zidala umonakalo kwaphoseka abantwana nokwenzeke baze bashona abanye nokwenza lo mphakathi usabele impilo yawo neyabantwana babo.
inkinga yethu amanzi sesike sabaneshwa ngomunye unyaka la simbisele njengoba kumbuyisele yaphuma ingane lapha neyame beyikhona phakathi neyokomunye umuntu yangena iseleni ingane yashona azange sabamnandi ngalokho nangale futhi kuleso hosha singale nakhona yangena ingane yashona ngaleso izathu sinovalo nesela sifuni sifana nabantu abalahliwe sifana nabantu abangazi ukuthi sikhona eSouth Africa kule ndawo sekungcwatshiwe kungcwatshwa izingane ngendaba yesele bakwethu asazi ukuthi yiphi indlela esingenza ngayo ukuze uhulumeni abone ukuthi nathi singabantu. Lenkinga yamanzi into endala ke kulomphakathi njengoba beveza ukuthi ke solokhu afaka amapayipi kodwa amanzi awaphumi ekubeni kwezinye izindawo benawo ephuma lomphakathi uthi ke izifo zibuzwa kubona. Ziyagula izingane zibiqubuka emzimbeni phathwe isichenene nganxala amanzi esiphuzayo. Zinengane siduze nesikole ingane ziyahlupheka ngamanzi nathi mazikhuphuka ilanga libalele zifuna amanzi emakhaya zikude ezinye zikwazi ukusondela endaweni enamanzi sisizane uhulumeni sicela amanzi nje akukho kunye sikucela sicela ukuthi uhulumeni asicabangele njengabantu nathi abamnyama ukuthi esizamele ukuthi sibe namanzi singakhe eseleni sibe ngabantu siba namanzi emakhaya egcekeni. Lo likhansela kule ndawo uthi lenkinga into endala kade yakukhulunywa ngayo isixazululo sakhona esingatholakali kuze kube imanje. Lana ke kulesigceme sakwanyamazana kuze kuyoshona ngale kwamagandaganda kubheke phansi lengakobaba maphanga into amanzi angakaze aze beze bewathinte kunamapayipi akhona la alokho afakwa kusebaba umthombeni waye umeya emkhanya kude owafaka wonke lamapayipi la kodwa inkinga ekhona amanzi into engekho phansi kuleli viki bekumele sihlangane nokhansela usiyabonga Khumalo obethe uzoza ngolesine eze kulomphakathi wala kwanyamazana ukuzoza ukuthi kwenzakalani silinde yena kodwa ngoba senihambe phambili ngeze sikuphikise ngoba abantu kufanele besizakale nali ki truck lasemkhanya kude engifonele ngale kuseni kwathiwa sinilethela i-truck kule ndawo ekuthiwe yakwanyamazana nginombuzo ukuthi yini ebaqondanisile ukuthi belethe i-truck namhlanje sonke lesi sikhathi kade bengalilethi kanti ngapha ngizothi ngize emhlanganweni ngifice i1KZN isila emanzini ukuthi ubani lono ishaya kahle kini eyishaye kahle emkhanya kude. Imizamo yokuthola ukuphola kumasipala omkhanya kude kayibanga ke impumelelo udaba kwaze kwaba silifaka emoyeni. Isikole samabanga aphansi sawombe esiseport Danford sibungaze kusuku lwamagugu esintu ngenhloso yokuqhakambisa amasiko nemvelaphi kubantwana ekhuluma nethimba lezindaba uthishanhloko kulesi sikole Dr Khumalo uveza ukuthi ke baphinde bagqugquzele nendlela yokuziphatha kumantombazane nabafana. Njengoba inyanga kaMandulo kuyayibungazwa amagugu kanti izinhlaka eziningi kanjalo nezinhlangano zibungaza lenyanga ngezindlela ezahlukene. Isikole samabanga aphansi isawombe primary set Port Danford sibungaze usuku lwamagugu nabafundi ngenhloso kuba bazi ngemvelaphi yabo nangamagugu. Uthishanhloko kulesi sikole uDokotela uNonhlanhla Khumalo uthi babone kufanele ukuthi babungaze lolu suku. So la ekhaya since isikole saqala ngo2020 ngabona kuyinto ebalekile ukuthi even though sikhulumisa abantwana ngeEnglish at the same time siyasifunda isiZulu as the home language. Debalekile ukuvuselela amasiko abantwana nokuthi bazigqaje ngolimi labo futhi bazi ukuthi imvelaphi yabo ivela kuphi so nje asikhohlwa lokho each and every time ukuthi sibaqoqomezele nokuziphatha ukuthi baziphathe kanjani. Namhlanje i-guest speaker yethu sithathe umama wasendaweni umehlo wezintombi okuyena umuntu okuzokhuluma kabanzi ngosuku la namhlanje. Omunye wothisha balesi sikole uMbali Nene naye uthi abafundi bancela nolwazi ngendlela yokuziphatha okuhlanganisa amantombazane nabafana. Siyafundisa ngemvelaphi yabo nanokuthi since sikhuluma isingisi kakhulu these days so abantwana bethu siyabaqoquzela ukuthi balazi ulimi labo bakwazi ukudlala ngenkotha bazi inkondlo bazi kakhulu nangomlando wabo nanokuthi kungani lolu suku lubalekile kangaka emlandweni wamaZulu futhi
la esikoleni siyaqhuquzela kakhulu ukuziphatha kahle like nje la esikoleni sine program whereby sike sihlangane khona namantombazane nje wonke siwayale siwafundisa ukuthi buyini ubuntombi kubaleke ngani ukuziphatha kahle sibafundisa nezigaba zonke zobuntombi kanjalo futhi nezinsizwa othisha bala ekhaya bayahlangana nezinsizwa zala ekhaya ezincane babafundisa ukuthi ukuba kuyini ngahlahle ukuba insizwa and kubaleke ngani ukuba insizwa nangokuthi insizwa isiphatha kanjani. Lesi sikole besenze lo mcimbi wommondo ukukhombisa abafundi nakuba besiqalwa ukwenza lo mcimbi othisha bakushayela ihlombe njengoba beveza ukuthi usuzokwenziwa iminyaka yonke ukubungaza usuku nenyanga yamagugu. Abantwana bethu bakhulile kodwa bazi ukuthi umlando wamaZulu kahlehle usukaphi. Bangabona sino silo umisizulu siphinde nesilo lesesasakhothama kodwa bazi ukuthi kwasukaphi. So ukuba neholiday kanje lokuthi sigqugquzela abantwana bazi kabanzi ngokuthi uZulu usukaphi nanokuthi bafanele bagcine isiko labo liqhakambile. Umhlaba wethu namhlanje usu diverse kakhulu. Sesikwazi nokuthatha izinto ezenzakala kwamanye amazwe sikhohle imvelaphi yethu ukuthi sisukaphi. Ngendlela nje engijabule ngayo ukuthi la ekhaya namhlanje kube nalolu suku sigubhe amasiko luyaqala futhi ukuthi lube luhle ngalolu hlobo. Ngijabule ngalolu hlobo ngoba izingane ezikhulayo manje ezinye ayisazi ukuthi kwakuthiwa usuku lwamasiko makwenzenjani. Ezinye ngiyazi ukuthi zizofunda izinto eziningi ezobe ziyibona zenzeka namhlanje ngaphandle kokuthi nje kuthiwe inganeni evunulani sigubha usuku lwamaculture. Abafundi nothisha bebehlobe ngembala yabo ehlukile kwizimpahla zabo zesintu zokugqoka. Izindabeni ze-1 TV bikuthi abantu maphumulo ePort Danford. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Uqhubekile ukhomishana wamaphoyisa kwekaMadlanga indida ngokufa kobesolwa komtshontsha empangeni kanti abakwaMpumza beseka inkosi ngolwabo kufika. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi lakuleli liu 17.33 rand maqhathiswa nedola lasemelika libo 23.39 rand maqhathiswa nopondo libo 20.44 maqhathiswa neeuro igolide lona lu $3,762.2 ounce welo ngahluziwe wona $66.57 umphongolo. Ke sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi eMontville Golden Arrows manqoba Mnqethi uthe ukholwa ukuthi ke akakusona isikhathi sokuthi ke atatazele yize ke iqembu lakho selihlule imidlalo emithathu ilandelana kwiBetway Premiership. Abafana besithende banqotshwa iKaizer Chiefs eThekwini ngokuphela kwenyanga edlule baphuma inqina kaMabuyazi ohambeni lwakamuva lwaseLimpopo lapho betala Draco nePolokwane City ngamagoli 2 kwelilodwa neSekhukhune United ngegoli elilodwa eqandeni. Kuyona yombili ke imidlalo ebiseLimpopo badedele amagoli ngesikhathi ke sengeziwe nguNompempe bagcina ke bewalahle wonke amaphuzu. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukelize yaguqu bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile